Ngenxa yokuthi sengitholile imibuzo ethi kuthini okwami ukuphawula ngokuwela kwalensizwa lezi insizwa zo2 lama commanders lama comrades awu2 ukusuka ngale kwagogo kwiAfrican National Congress azoba amalungu omkhonto wesizwe. So sengithi nama ngikwenze lokho mhlawumbe ukuveza ukuphawula kwami. Well, angazi ukuthi yini yenza ukuthi abantu babe curious ukuze ukuthi kuthina wakuphawula. Kungabuye kube yini ngale kokujabula because phela umkhonto wabantu. Umkhonto usakhelela umsholozi wase uvula wathi umkhonto wabantu. So akukho kunye okudlula injabulo uma kukhona abanye babafowethu abazohlala bahlale balibona iqiniso ukuthi kubalekile ukuthi sonke manje sizogcwala emkhondweni ukuze sikwazi ukuhlangana sireclaim izinto zabantu sizibuyisele ebantwini. And lonto angeke siyithole singazange sihlangane. Angeke usilekelele thina esafika kuqala emkhondweni ukungena mase sibuye nomnyango senze sengazuthi kukhona umkhonto ongcono kunomunye. Ngisho ngathi ujoyina namhlanje sonke somkhonto ofanayo. Ngisho ngathi wakhona ozojoyina kusasa akwenzi wena ube ngcono ngoba nakho umkhonto awujoyina ngo December 16 ngo2024. Uyafana nami engijoyine namhlanje. Okubalekile ukuthi siyakwazini ukubona ukubaleka kokuhlangana ukuze sikwazi uku-achieve ama objectives omkhonto wesizwe because ikona okubalekile lokho. Ikona okubalekile lokho. Siyakwazi ukuhlangana ukuthi sikwazi ukudeliver izinto ezifuna ukudeliver umkhonto wesizwe. So usinqobile enkabinde leso sibongo siyasazi sidala emlandweni womzabalazo eRichmond. Nesibongo sakaThomson futhi siyasazi sidala emlandweni womzabalazo eRichmond. Uzokhumbula ke eRichmond ile esanda kuqopha umlando lo ngo-2 but lensizwa zo2 ziphume wa1. So kwethu ukubonga ukuthi siyabona ngazuthi umkhonto yakhula and awuzokhula ngokuthi kube khona abavimbayo nawo. Uzokhula ngokuthi ujoyinwe abantu. Ngokwami ngifisa ujoyine na sidingana noma yini sivumelene nokwanele umfoka Bhungane ukuthi umkhonto sidinga yonke into emkhondweni. Wayeqinisile uZuma. Sidingana noma ngathi uzitshantshwe wena lo kwakuyisigebengu noma lo uyiphoyisa noma lo uyabhema noma lo udaka utshwala. Yonke into siyayidinga because sisemzabalazweni and emzabalazweni ihlezi izoshaya isikhathi sokuthi sidinga isidakwa ke la. Siphinde sibonje okay isidakwa sesiqedile itask sidinga umuntu okwazi ukuqamba amanga la. Sesimtholise sidinga isigebengu la. Umzabalazo uhamba kanjalo. Sidinga wonke umuntu njengamanje sohlangana emkhondweni. And akusiza ukulokhu siba asibangi thina. Ngisho ungafika namhlanje uthi ufuna ukuba yini emkhondweni mina ngokwami ngiyakunika lonto. Sibone ukuthi uyabheda sidonsa ukhaphe njengoba besho umbovu. Ungqumze ngesiphungu siphinde sidlulele kwabanye. Iyona ke umzile esugadile lo emkhondweni. And kumnandi ngoba sikhuluma kanje. Siyaceba. Siyayibona iprotocol. Siyazazi futhi izinto esingazikhuluma kanje. Nezinto ezizokhulunywa abantu abanama role kumkhonto wesizwe. Very important. Asikhulumi noma yini thina as ama influencers but siyakwazi ukuvela sidlengelele sicebe sijombe protocol sisho ukuthi lo esasimthembile akenzi kahle noma kanjani izofika kubuholi ukuthi wena kunezinto zenzayo ingakahambi ngale protocol enibuyeni isebenzisa ukucasha izinto but ke ngale kwaloko asibonge kakhulu bafethu ukuthi umkhonto uyakhula ukhula ngako ukujoyina abantu sidinga wonke umuntu ngisho ungazitshela ukuthi wena into yaziyo uzitshela ukuthi incane kangakanani and ayidingekile kangakanani woze emkhondweni sidinga wonke umuntu emkhondweni. Uyazi emkhondweni sidinga ngisho iphara because umkhonto umzabalazo. Umkhonto umzabalazo. Kukhona isikhathi la sisobona khona lenda ikwazi ukwenza inombani ngale kokuthi kubi lo muntu abathi iphara and then masiqeda ukuthatha into ethi sibuyisele ezandleni siyobe sesiqeda yonke into eyiphara. Siqede yonke into esigebengu. Siqede yonke into ayisho umhlaba lapho uyobe usuqondile usumngendlela esifuna ume ngayo. So asibonge kakhulu mfaka Nkabinde sibonge na mfoka Thomson ukuthi nizoqisha ngapha emkhondweni. Ilona tools esizolisebenzisa lezo sithatha losibeka kulento esithi liberation yangempela. Khulula umuntu omnyama eSouth Africa. Peace and Pan-Africanism.